Ngizobheka udaba ukuthi yini eyenza ukuthi into zakho zibile emuva kanti bese zihamba kahle. Le iyafana. Ifana la relationship. Uma ngabe unedlozi noma unesithupha noma into zakho zikhambela kahle, kufika kwesikhanisa ukuthi akusahambi kahle bese uyabheka ukuthi akukho yini okubhekisile emsamo, akukho yini okubhekisile esithunyweni. Kanjani idlozi liyakubona uma ngabe usudlala ngalo likwenza izinto ezinhle ungaliboni. Isithunywa siyehla amandla uma ulokudlala lesimame every day 24 hours. Kunezinto futhi ungazenzi wena umuntu wesilisa onabantu abadala. Idlozi ikhona lingayifuni uma ngibeke ukuthi yini nani but nje njengakuya ecansini emfesifazane ikhona le funa uye ngayo wena ekuzukwenza mhlawumbe okwenziwa ngabanye kuzona nabantu abadala emzimbeni wakho. Angisho ukuthi unga-enjoy but unga-enjoy kodwa khona ke uzokwenza nawe mhlawumbe ungaqala ukuthi ngisho kuphi like ugcina usebenzisa mhlawumbe umzimba ukwezinye indawo la ngafanele ngabe ungena khona mhlawumbe ngenhloko ngisho kanjalo. So ke lokho kufanele sikubheke sihloniphe ini ukuthi na umuntu wabantu abadala umuntu osebenza kanjani. Lokho futhi hloniphe lokho entozile ukuthi ngisho ukuthini. So ke nempilo yakho ngibukele khona ekhaya yini eyenza ukuthi ibele back to square one. Bheka ukuthi alukho unyawo olubese lungena emgodini lwanyathela kabi ey'ntweni zakho ozenzayo. Uma unesithunywa kumele uthandaze, kumele uzile, kumele uhle ungayi ecansini. Not futhi nabantu abadala unedlozi ngoba kunesikhathi lapho khona abantu abadala bakuvakashela khona ngibukele khona ekhaya la bafuna ukukhuluma nawe khona. Kukhona abantu abanamakhosikazi noma onenkosikazi ayiboniswa ngabaphansi but akuhluleke ngixabana ngizoxabana but kunzima ukuthi nehlukane. Kukhona umuntu wesilisa uma umbuka umthande umjabulele ufisa ngathi ngabe kuba umyeni wakho niyezwana. Futhi uma ngabe unabantu abadala kusho ukuthi ake usakwazi kodwa inandosi eKFC oyibheka kuphi uyaba romantic noma unabantu abadala ngendlela futhi ofuna ngayo ngibukele khona ekhaya. So kunabantu abangasafuni ukuthola kuthiwa baneyithunywa banamandozi ngoba bathi into eyenza ukuthi into angagezi no njengoba nje ngibona ngigaba oli iwashi kuphela ngibukele khona ekhaya. Abanye ukuyifundisa into engasiyo nekugceka umsebenzi wethu welapha ngibukele khona ekhaya. Njengoba nje nikhala kakhulu umsebenzi nesahambi kahle bheka ukuthi ikuphi ephethelekayo ikhona ngibukele khona ekhaya. Nefuna ukutshela ukuthi yazi abantu abadala basebenza idlozi likhona isithunywa sikhona. So yithi mase ngabe into yakho sezihlambulukile kunezinto kumele ungazenzi ngibukele khona ekhaya. Uma ungathinta ini isidumbu mhlawumbe siyageza lokho uyadiza ngoba bese into seyiphila ngemandla lento iyakhathala yonke into iyavuselelwa. Isithunywa siyavuselelwa, idlozi liyavuselelwa. Uyaphahla every month, every week. Uyayimanzini every week, every month. Njengami ngingena maybe 2 ngeviki emanzini ngibukele khona ekhaya. Yonke into iyavuselelwa. So nempilo yakho make sure ukuthi uyayivusela even nemoto iyesevisa ngibukele khona ekhaya. Imoto uzima imoto yakho ibe kahle ibe yihle. Kunemigwaqo ekufuneka hambi kuwo. Even nalo nesithunywa kunezinto ekufuneka ungazenzi empilweni yakho. So chika uyibheke uyibuka ukuthi ngaba yiziphi ngibukele khona ekhaya. Musana ukubhema amadlozi usana ukubheka ini nethunywa ukuthi isithunywa sikhulumi ini kukhona kwenzako nawe okungahambi kahle. Isithunywa sikhona ukukhuluma nawe nansi into oyenzako ngibukele khona ekhaya. Asikubhekele lokho kakhulu sizokhuluma futhi ngolunye udaba. Ngicela ungichazele ukuthi yini ofuna ukuyibuza kumina, yini ofuna ukukhuluma ngayo ngibukele khona ekhaya njengomprofethi wakho umthandazi. Mina isihloko sifaka la ngizokhuluma ngaso. UNkulunkulu akubusise abe kunye nawe. Onke ofisile egameni kaJesu umuntu umona amandla moya ephila uNkulunkulu phakathi nawe ngibukele khona ekhaya sengemkhulekele njengamanje uyophila egameni kaJesu phakathi. Amen. God bless you ngibukele khona.